Sanibonani futhi ngiyanamukela kwiNyakade no TV. Nginamukela ngentokozo enkulu ukuthi manibuke iNyakade no TV. Uma uqala ukubukela le channel, sicela usubscribe ukuze uzoba ngokuqala ukuthola indaba kule channel. Ya bafowethu, ehamba phambili za namhlanje. Bafowethu sebezame ukuqeda nya ngempilo kaMdumazi omfo kaMhlongo uBhebhe. Bafowethu, lensizwa isizakhele igama elikhulu lapha endemeni kaMaskandi bafethu, ngoba niyazi nje bafethu ukuthi lensizwa ishaya uMaskandi onenkosi phakathi. uMdumazi bafethu singamthathi kancane uMdumazi. uMdumazi wangena emculweni esemncane kakhulu. Sakhumbula nje sashaya la ngoma lethi uqala umntana umuntu wake udlulelana ke ngibuze. Ngikhumbula futhi lo ngoma. Hayi bafethu, ayingalokho le ndaba bafethu. uMdumazi umfo kaMhlongo bamthumele ngesikhova osukwini la izolo ebusuku. Ngasho ukuthi osukwini namhlanje ebusuku ngabo 1 isikhathi insizwa bayithumele ngesikhova lapha. Bafethu, yekani ukuthakatha. Yekani ukuthakatha abaculi. Iyekeni lento. Umfana omncane uyayizamela emculweni senamthakatha. Hayi man, iyekeni lento bafethu. Awukushiye lapho ukubhawula kwakho lapha kuma comment section. Ucaza ukuthi lenkinga kaMdumazi singayilungisa kanjani bafowethu, ngoba Inyakade no TV ihlezi nezisombululo nezixazululo mayelana nenkinga zabantu. Iyekeni bafowethu lento. Iyekeni lento yokuthatha webaculi. Ngiyathemba ukuthi nabaculi bayibuka le channel. Ngiyanicela bafowethu, iyekeni nayi video ngayidedela. Yekani ukuthakatha. Cela ukhohle ukusubscribe and like. Ngiyabonga.